Bafethu, ngiyayisaba into esizobe siyenza ngonyaka ozayo. Mina ngiyayisaba into engizobe ngiyenza ngonyaka ozayo. Kanye nale genge le engiyithembile engiyaziyo. Mina yazi khona enye into ngami bafethu, mina yazi ngiyakwazi ngibone ithalente lomuntu, ngilibone nje ngithule kodwa ngingasho lutho. Ngimbuke nje ukuthi okay lo engabhuti uma ngasenza ukuthi nokuthi nokuthi. Kube kuyena uma ngimtshela-ke ukuthi okay akakuzame lokhu, uma engafuni it's fine, ngiyakuyeka kanjalo. Kodwa mina kunabantu esengibabonile nje ukuthi okay ngonyaka ozayo bazoba ama-ghost. Phela nje kusho ukuthi angazi la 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 amakhanda aqinile, badinga nje khushwa kancane kancane, yabo. Abanye bayazazi, abanye abazazi. Laba abangazazi-ke bazobona nje ngilokhu ngibabiza nje ngithi mina senza nokuthi, ah senze nokuthi, yabo. Izithambi inkani ngoba vele abaningi babo banenkani. Until iziziyenzeke le nto le ngifuna ukuthi yenzeke. Ngikhanda i-army. Yakuzwa lokho? Kho umuntu ozohlupheka.